emazondo. Kwathiwa makubizwa uAbrahama kwaba khona okuthiwa eduze kwakhe uzolekelela uAbraham. Haleluya. Ukubizwa kaAbraham. Haleluya. Bengicela ibandla lisho kakhulu lithi ukubizwa kwami. Ukubizwa kwami. Haleluya. Silapha nje sila umuntu nomuntu wayibizelwa. Silapha nje sonke akekho owakopelayo ngoba owakopelayo kuzokwenzeka into ethi shoma mabhala ukuthi uhlala phansi athothobale ngoba wakopisha wabona abantu ababebiziwe wasesondela eduze kwabo kwaba ngathi naye ubiziwe kanti akazange azwe lutho emadlebeni akhe azange akhulume lutho kodwa wabuka ushomi kodwa wabuka umngani kodwa likhishwe ongathi mambuza nje ukuthi wezwani mangabuza nje lithini izwi wasindiswa ngalo salikhumbula wazwani wafica ekhaya bekhonza wazwala ekhala abakhonzayo wabona ekhonza umakhelwane wakho wathi ake ngikuvakashele enkonzweni yakho wafike wahlala kwangathi sekwenzekile kanti azuzwe lutho azuzwe ngisho ukuduma kwezulu haleluya uma abantu bethe kusuka silalanga bekuduma izulu kufakaza umuntu ozwileyo ukuthi ebusuku lidumile izulu haleluya funda mama Verse 1. UJehova wathi kuAbrama, phuma ezweni lakini. uJehova wathi kuAbrama phuma ezweni lakini Nasezihlotsheni zakho. Phuma ezweni lakini. Not phumani. Phuma. Wena wedwa nje. Phuma. Hayi phumani. Hayi asiphumeni. Hallelujah. Kodwa wena phuma. Phuma nje wena wedwa. Phuma ezweni lakini. Uma ufika ensindisweni wamukela igama likaJesu usuke inkathi leyo osukubizwa ngayo ukuthi uphume ezweni lakini phume ngisho emkhubeni yezwe lakini phume ngisho ekwenzeni kwezwe lakini phume ngisho ekukhulumeni kwezwe lakini Funeka bazophuma. Phuma. Phuma. Hayi phumani. Asihambi ngobushobi la. Asihambi ngeqembu. Asihambi ngobuningi. Kodwa umuntu uphuma. Funda mama. Naseyinhlotsheni zakho. Naseyinhlotsheni zakho. Lapha siphatshwa khona kakhulu. Afike uNkulunkulu athi phuma. Athi phuma ezweni, athi phuma ehlotsheni, sifike sihlale ehlotsheni. Sifike sizinze. Shiya nobani umntwana wami? Somshiya nobani umyeni wami? Soshiya nobani umndeni wami? Soshiya nobani ikhaya? Haleluya. Uma ngifika kule ndaba, inhliziyo yami idabukile kakhulu ukuthi emndenini uNkulunkulu wenyama ayengibeke kuyo kuwo ngangiyinhloko. Haleluya. Akukho kwakwenziwa kungabuzwanga kimi. Awukho umcimbi noma umsebenzi engangawu-approve ukuthi le date right. Haleluya. Kodwa kwafika ubizo. Haleluya. Kwabiza ukuthi ngishiye. Haleluya. Kwabiza kade ngiphezulu bese ngibaphansi. Haleluya. Ngoba abantu abazobizwa, abantu abazovuma ukuba phansi. Haleluya. Ubizo alufiki kumuntu ophakemeyo, kodwa lufuna umuntu ozovuma ukuba phansi. Haleluya. Sikhona sami sasisikhulu emndenini uNkulunkulu ayengibeke kuwo. Haleluya. Haleluya. Ngithi mina kuwe awukho umcimbi noma awukho umsebenzi owawukhishelwa idate ngingayi-approve-anga mina. Haleluya. Kodwa makufika ubizo kwafuna ukuthi ngidedele izikhundla ezizobe ezizokungesungisa lapho uNkulunkulu afuna khona. Ngoba sizobanjwa. Sobanjwa bazalwane. Sobanjwa izinto ebese sengathi singconywana. Haleluya. Phela umuntu uyathanda ukukhulekelwa. Phela umuntu uyathanda ukubuzwa. Haleluya. Uyabona nje manje akusabuzwa lutho. Ungathi angikho ngisho ubabikho. Haleluya. Ungathi akaze ngaze ngaba ilunga lomndeni womndeni wakwamthetho. Haleluya. Futhi njengoba ngikhuluma nje bayangizwa napa lapha eduzane ukuthi njengamanje ngenxa yokuphuma kwabiza ukuthi ngilahle kwabiza ukuthi ngingabi into yalutho efe ngoba abantu babanjwe zikhundla bengayi kuJesu ngoba abantu babanjwe ukukhulekelwa ukuba bangayi kuJesu thatha ubani idlozi uma mina sengisukile ngiyayithanda insindiso kodwa ngiphethe abadala ngiyayithanda insindiso kodwa ime ngimdala ekhaya kodwa wena kuthiwa phuma ingaliphuma vele phuma vele asambe Nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo. Hey, nasendlini kayihlo nakubo laba bakwenu kodwa wena phuma. Hallelujah. Hallelujah. Phuma. Phuma. Phuma impela uma ufuna ukubonana noJesu. Phuma impela uma ufuna ukuya ekhaya senkosini. Phuma ngisho endlini kayihlo. Haleluya. Ngabe ngile enkonzweni manje wababa omkhulu bekunomshado bengiyisikhulumi akekho bezokhuluma ngaphandle kwami kodwa kuyathiwa phuma asambe uye ezweni engiyakukukhombisa lona ilalweni lezwe longalazi ozokukhonjiswa uNkulunkulu uma sifika ensindisweni sisuke singazi ukuthi siza kuphi sisuke singazi ukuthi siza kubani kodwa silinde uNkulunkulu ukuthi asikhombise izwe siyakulo sizwile besitshela bethi khona ikhaya elisenkosini siyaphuma ke bazalwane sifuna ukuhamba siyobona leli ikhaya esibizelwa kulo unumber 5 Verse 2. Number 5. Oh, verse 5. Abrahama wathatha uSarayi umkakhe noLoti indodana yomfowabo nempahla yonke ababeyibuthile. Lalela. Kuthiwa phuma. Haleluya. Kwathiwa ihlotsheni zakho. Kwathiwa nasendlini kayihlo. Kodwa uAbraham usaqoqa. Haleluya. Usaqoqa umkakhe. Haleluya. Ubaba indodana yomfowabo usaqoqa konke uNkulunkulu ambusise ngakho kodwa kuthiwa lapha eqaleni phuma ezweni lakini uphume ehlotsheni uphume nasendlini kayihlo kodwa u-abrahama amadlebe ayavalwa usaqoqa ngoba sibashwe ukuthi asifuni ukuzwa ukukhuluma kaNkulunkulu kodwa sifuna thina ukukhuluma kwethu bese sikusekela ngendlela yethu manje akaphume akhululanga Sarai akhululanga Loti akhululanga mfuyo yakhe kodwa kuthiwa yena akaphume. ngenxa yey'ngane ayibizwanga kodwa lapho uLoti uzohamba ephazamiseka ngoba uyaqoqa angabizelwa haleluya qubula uSarayi ongakhulunywanga ngayo qubula indodana yomfowabo uLoti ongakhulunywanga ngayo qubula yonke imfuyo yakhe okungakhulunywanga ngayo kodwa uNkulunkulu ebethe nje Abraham phuma esondakeni phuma ehlotsheni phuma endlini kayihlo haleluya phuma kwabathandayo haleluya bekuthiwa nje kube phuma haleluya konke lokho okubalayo konke lokho okubuthayo konke lokho okubeka izaba konke lokho obeka ngakho imbono nyana ngakho uNkulunkulu sesho lutho ngakho akhulunywanga shevele ngakho kungokwakho nje thanda wakho nje oyithwese wona uyathatha nje ukukhala ebusuku uthi ukhaliswa izingane uyafuna nje wena ukukhala ebusuku uthi ukhaliswa umyeni wakho uyafuna nje wena ukukhala uthi uyakhala ebusuku ukhaliswa inkosikazi yakho hlala ingazibizwa eqonde njengoba uqonda cela ihambe njengoba uhamba haleluya luyingcosana kubizo oshayelwa izandla haleluya luncane kubizo oshayelwa abantu izandla kodwa ubizo luka-abrahama liyamhlukanisa nabantu haleluya gameni likajesu cela ungifundele lapha ku-11 khona isikhona Verse 11 Wathi esasondela ukungena eGibhithe Wathi kuSarayi umkakhe bheka-ke ngiyazi ukuthi ungowesifazane omuhle obukekayo Verse 12 Kuyakuthi ukuba abaseGibhithe bakubone bathi ngumkakhe lowo baza kumbulala mina Uyayizwa inkinga uthatha umuntu obengabizwanga wahamba naye themehamba endleleni kwafuna ukuthi afike eGibhithe adayise naye haleluya aqale izisono phambi kaNkulunkulu avumele umfazi wakhe adibane namanye amadoda haleluya nekuthi uthatha izinto uNkulunkulu abezitshelanga zona uma ehlele eGibhithe uthi lalela Sarai uzofika laphana wena ube udadewethu haleluya maye kwaze kwabuhlungu ukubona umuntu wakho ehamba nomunye umuntu haleluya haleluya uthi lalela Sarai ukuze mina ngingafi ngizofika lapha eGibhithe ngithi wena udadewethu kakade bemsaphi ngoba uNkulunkulu ebengamfuna uzoqala isono manje uzodayisa ngomkakhe kwabezizwe uzonikela ngaye kwabanye obaba ngenxa yokuthi wenze into uNkulunkulu abengayishongo haleluya qaphela zwi likaNkulunkulu ukuthi litheni phezu kwempilo yakho awulixovi yini awulixabanisi yini noNkulunkulu uNkulunkulu waxabana nalesi sizwe esasithatha inkosikazi ka-Abrahama sayenza inkosikazi yaso uzothwesa isizwe icala ngesona esalo kanti nguye owenza angasho baningi abantu abaphambana nephimbo likaNkulunkulu baningi abantu abenza uNkulunkulu angakusho athi angishongo ngisho manje akashongo ngoba ukuba uNkulunkulu ebeshilo ebezohamba nenkosikazi yakhe ahambe kahle nje Gibhithe nenkosikazi yakhe kodwa manje uNkulunkulu ebengashongo haleluya haleluya angime bazalwane angime sekho isikhathi bekumnene ngizokusho angime kodwa awokugcina nje uthena uNkulunkulu kuwe obizwe akubize ngalo kuningi tholakala exabana noloti endleleni owazi uLoti ebemsaphi ezexabane naye